Sanibonani, it's Select Africa TV update. Igama lami ngiuSinenhlahla. Esiphathele zona ke namhlanje udaba la oluthinta umculi kaMaskandi uMlindeni Mchunu odume ngegama lokuthi ke uCevuzile la bekhuluma khona ke ebhalile kwi-page lakhe uFacebook eluleka abalandeli bakhe ngokuzazi ukuthi uma umuntu ufunani noma kubalekile ukuthi uzazi ukuthi ufunani empilweni. uCevuzile ubhalile ke lapha ya kuFacebook wathi empilweni kubalekile ukuzazi wena ukuthi ufunani futhi eminyakeni ezayo uzibona ukuphi. Uthi lokho uma kusemqondweni wakho soze wakunaka ukukhonkotha kwezinja futhi soze waphazanyiswa abantu abagxekwayo. Uqhubeke wathi soze wenza into ngoba wenzela abantu uze wathi someone's turn is not your turn. Insizwa iqhubeke yathi ke iyafisa ukuthi abaculi abeze emva kwayo kanye nefike nabo khona la endimeni yomcula bangatatazeliswa abalandeli babaculi asebephumelele. Ubatshele ukuthi bangathengi impahla ezibizayo ngoba kukhona abagxeka okushibhile abaqokayo, futhi wathi bangathengi imoto umuntu engahlelile ngoba bekheka ukuthi uhamba ngezinyawo. uMacingwane uthe uma umuntu ekugxeka ngento ethile kusuke kukhona angakwazi ngawe kanye nezinselelo osuke ubhekene nazo kini. Uqhube wathi ungayigqoka impahla eyifake noma eshibhile kodwa ekhaya kini uthenge izinto zokwakha ezi-original wabala ke lapha ya osimende nezinto eziningi nje zokwakha. Uthi ke kungani uzikhathaza ngumuntu engeke akusize ngalutho. Uphinde wagcizelela ukuthi abantu abakhule benze okudingwa yibo, hayi izahluleka iza kweminye imizi, ngoba umuntu onotho noyazi impilo saze waba nesikhathi sokubheka izindaba zemizi yabanye abantu. uCevuzile uphethe ngokuthi akekho umuntu owazalwa egqoka izinto ezibizayo, akekho